ukugana. Baba nomama, angifuni ukugana ngoba uthando alusekho. Ngilotsholiwe, ngakhishelwa izibizo indoda ebingithanda. Kuhle engenzele khona nekwenzele umndeni wami, kodwa uthando alusekho kulo muntu ongenzele konke lokhu. Baba nomama, angifuni ukugana. Sengizibona ngithengisa ngempilo yami kulolu thando. Ngixoleleni, mnikeni okwakhe. Uthando lwami alusekho kulo muntu, impilo yami ithengisiwe. Cha, mina angifuni ukugana ngoba kufike laba bantu abathengisa i-life cover, batshela indoda yami ukuthi uma ngifa ngengozi noma ngesibhamu, i-life cover ikhokha ngokuphindwe kabili, u-20,000 kube u-40,000. Yilapho ngivuleke khona amehlo ngalolu thando, ngabona ukuthi impilo yami ithengisiwe. Exodus 21 verse 20: Uma umuntu eshaya isigqila sakhe noma isigqilakazi sakhe ngenduku size sife phansi kwesandla sakhe, wojeziswa nokujeziswa. Baba nomama, angifuni ukugana. Ngibone nalaba abashadiswa umfundisi bethukana, bebizana ngezinja, bephekezelana beyodivosa ngoba uthando seluphelile. Nansi incwadi yeBhayibheli, Jakobe 1 verse 15: Khona inkanuko seyithabathile, ibeletha ukona, ukona sekuphelele kuzale ukufa. Ngithe ngifunda iphepha, ngathola ukuthi iphoyisa lidubule unkosikazi kanye nezingane, limfice neshende emzini walo, laqede lazibulala nalo, ngoba uthando lunzima kule minyaka yethu. Isambulo 2 verse 10: Thembeka kuze kube sekufeni, wokunika umqhele wokuphila. Nkosi, ngisize, ungiphe uhlobo lomuntu othembekile kuze kube sekufeni, ngoba amasela maningi kulamadoda angathembekile. Sesiphelelwe yithemba lokushada. Baba nomama, angisafuni ukugana. Sekugcwele izimpisi namasela kulamadoda aseshela ngezimali nezimoto ezinhle, ephushwa zinkanuko, efuna ukudla ubusha bethu, engenazinhloso zokushada, ngoba impilo yamanje iyashesha ngenjabulo nobumnandi obusiholela ekufeni singafezanga izinhloso zethu, nobuntombi bethu buphelele ezeni ngenxa yalamadoda angamasela. Lithini iBhayibheli? John 10 verse 10: Isela kalizi kungekokweba nokubulala nokubhubhisa. Hawu Nkosi, sibheke usithande kulesi sizukulwane esibhubhisayo. Ubuhle bothando buphelile, nekusasa lemshado liphelile. Sekuwukufa okudlisayo kule mshado yanamuhla. Yingakho ngikhala, ngikhalela abazali bami, ngithi baba nomama, angifuni ukugana ngoba uthando alusekho kulaba bantu banamuhla. Roma 13 verse 8: Uthando alwenzi okubi, uthando lungugcwaliseka komthetho. Uthi udadewethu omncane, wemntakama, into engiyibonile kwamakhelwane, uThembelihle eshawa ngubhongoza indoda yakhe, imshaye yaze yamkhungela ensikeni, cishe wafa omele amanzi. Lutho, isihluku sasemshadweni ngiyasesaba. Ngibone ezinye izithandani zishayana, indoda ilengisa intombi yayo ebridgini iphakathi kokufa nokuphila. Hawu Nkosi, uthando alusekho kulezi mpisi namasela. Uzongifakazela ngeBhayibheli, 1 Korinte 13 verse 6: Uthando aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Nami ngabe ngiyalithokozela ngeqiniso, kodwa uthando lwamanje alusenaqiniso, amanga odwa nokufa kodwa. Ingakho ngithi baba nomama, angifuni ukugana, uthando alusekho.